Hey sengiqedile mina ngembheki umuntu odla akhuluma ngendaba yodla amahungane nabo yonke into. Usabhema futhi? Ejele. Lutho. Phela ubuya ejele manje. Angisabhemi nje mama. Uthathelani imali kagogo empesheni? Ugogo abantu abengakazi nje bazongibheka lekhaya ngafika ngisho uma esashona. Akukho ngisho imali kaMaye engayithola mina ngoba nje kade ngiboshiwe, akukho ngisho imali kaMaye engayithola. Ngithola nje umuzi usu-right usumuhle ngento zikaMa. So ngiyayidinga phela nami imali kaMa. So bengeke ngicele lokho ukuthi uma ngabe nayo imali ugogo akangiphe nami ngikwazi ukuthi uma ngabe kukhona abangani bami bengivakashele la ekhaya sithenge into esizayidla. Phinde ngithathe leli thuba ngibingelele mbukelo weBlack Life TV kwisiqephu sesithi izinkinga zomndeni. Mina ngumlangeni uMagasela, ngila emkwenye memndeni ngesizathu esikhulu sokuthi sibe usizo emphakathini. As Black Life TV kumsebenzi wethu ukwenza lokho, ukuthi sikhuluma iqiniso siwakhiphe swabeke obala. Emva kwalokho bese siyahlambululekana, emva kwalokho siphinde sithandane umndeni sushiya ufudumela unothando futhi. Cela ukuthatha leli thuba ngibingelela uma eduze kwami. Sawubona mawunjani? Yebo, ngumlangeni Magasela njengoba sizwile from Black Life TV. Sibhaleliwe la ekhaya sithando sami. Ngicela uthathe leli thuba ubingelele umbukeli uthi nje sawubona mbukeli. Sawubona mbukeli. Yebo, uyakhula yini umkhuhlane ntombazane? Ngiyakuthiwa yini? Isifuba. Isifuba. Nje ngimakhaza nje. Oh, yabanda shame. Njengoba umuntu engathi ngahlala nje umbathile. Hayi, asingasimosheki isikhathi. Cela ukusichazela ukuthi usibhalele ukuthi sikusize ngani as Black Life TV. Inkinga yami ukuthi lo mntwana besihlala naye kukuhle. Wahamba wayozidakelwa, wasenzela konke akuthandayo. Uma ibuya ifika la ekhaya, ngimthatha njengomntwana engihlala naye. Mntwana gogo, ngicela ulethe yonke imali kimina. Le mali uyoyiphuza. Mayibuya lapho uzofuna ukudla. Ngiyazi ngimkhulise kahle kabi, kodwa le mfana ngenzela inkinga. Fuka phuza nabangani bakhe abuye uzofuna ukudla. Uzofuna kanjani ngoba wena uhambe nayo impesheni yami oyidla nabangani bakho? Uyakuphuca yini noma uyayicela? Ufuna ngenkani ngoshova. Namasi. Hey gogo, khipha imali njengamanje gogo. Ngize ngibona ukuthi hayibo usazangigcine phela ngoba vele isigora mina ngilutho. Hayi ke ukudla-ke ngike ngimbuza kahle impela. Uthema ubuya lapha nedakwa zakho, wadi uzodla kuphi ngoba uhambile nemali. Akaze angiphendule nangu umuntu nje ohlala edakelwe ohumela esidakele. Ingakho ngize ngafonela abakaMagasela ukuthi ake bazongisiza bangiqaqela inkinga kulo mntwana ukuze ahlukane nani nedakamizwa notshwala nongalaleli ngoba kube uyalalela ngabo umntwana esihleli ngokuthula konke sikwenze ngokuthula. Ngiyakuzwa mina. Manje ngakho-ke ngithe ake nizosiza la ekhaya nje ngalo mntwana nimluleke endleleni zakhe azihambayo ukuze abe umntwana ohloniphayo, olalelayo, esihleli naye sazi ukuthi sihleli nomuntu. Yabo maye le nto bayenzayo asihleli nomuntu. Sihleli nesigebengu ilanga uzangifica ngilele. Athi gogo uyala nokudla angikwazi manje angisazi ukuthi ungigwazela kuphi ngoba ngiyasaba imali uhambe nayo phela wayoyidla nabangani bakhe. Bese buyeka phela manje ufuna ukudla sodinga mina ngihambe ngiyophanta ukudla. Phantela yena kanjani? Eyithathile imali yami kanjani? Akudingi ngikwazi lokho mfana. Eyami imali yami. Uhulumeni wadla mina bese ngodla wena ngobunjani? Ilento yona isidakamizwa. Imanga uzalo ubani umfana? Mfana wami wayezalwa umzukulu nje washona. Wasesala nami-ke. Ngamkhulisa ngamncenga ngimbonisa ngazo zonke indlela. Hayi kwasho ukuthi siyaphuma phela ugogo. Thi ugogo usemdala ugogo uyabhedela wena. Waphuma umntwana wazibonela utshwala, wazibonela isidakamizwa. Awunabo abanye abantwana abasaphila gogo abakhona abadala mhlawumbe wabatshela ngalolu daba? Nalo futhi omdala nginalo. Kuyafana nje. Kuyafana nje. Manje sengivele ngithi hayi ayilime ezitsheni. Angihambeleni. Ngihambeleni nje phambi kwegcekele yami. Ngihambeleni mina ngizele enkonzweni yami.
Yebo. Ngasikhathi sini. Kodwa mangibuya ngathi indaba phela siso sinakuhle. Yeah. Kumele ugogo phantele abantu abanjani? Le mali abaphuca yona futhi. Bayithathile manje yithi mina ngizathi ngiholela isidakwa. Yazi asenze njani gogo singasimoshi isikhathi. Azama ukuthola umfana abekhona. Ngoba nawe ukhale ngamakhaza ndikuyabanda la nami ngezo. Yabo? Simthola umfana abekhona khona la. Ahlale nathi alichaze lo daba lethu sikhona nathi simuze ukuthi yini inkinga yakhe ahlukumeza umuntu omdala. Lo mdala umfana? Yena lo esize ngaye la ekhaya. Somlanda phela. Mlandeni khulume naye. Yebo. Nzobizela ke mbukelo weBlack Life TV ugogo echaza udaba lakhe ukuthi unomzukulu ingane emzukulu wakhe naye osingasekho emhlabeni. So memkhulisa nje bakhula kahle kwaba right endlini kwahamba wamjikela mise sethatha nemali empesheni emva kwalokho mengasebenza ethatha imali empesheni aphinda abuya azofuna ukudla. Ngizwe nase encwadini ukuthi ngathiwa kwaboshwa. Lo? Ngamphuthuma eseyakhona eWestville ngazama ukuthi angalali ngoba ngiyazi eWestville awufuna ahlukumezeke. Hayi bazomhlukumeza kakhulu bamfundisa imikhuba enzima. Hayi ngiyakuzwa gogo. Ake zenze nje azama ukuthola yena ubhuti abe khona la ukuze ugogo lolu daba lolu azolikhuluma kahle konke afuna ukusho kuyena umfana akushe khona. Simuze umfana naye ukuthi izobathini uphawula kwakhe kulona lolu daba. Asambe nisomlando mfana. Kuthiwa intaba ayihlangani kodwa abantu bayahlangana. Thina kwa-Black Life Traditional Pharmacy sithi amanzi lapho akama khona ayophinda ame futhi ukuze ubuyise isithando sakho. Luqale phansi uthando lushisa amalanga. Faka i-order namhlanje uthole isikhafulo sokubuyisa umuntu wakho. Isithando seminyaka esikade saduka noma ngabe uduka izolo. Ukuze ufake i-order shayela u-062 219 7748. Thina umsebenzi wethu ukudilivela wena mawufaka i-order magumba manomhlaba akukhathaliseki noma ukuphi. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Welcome back embukelo weBlack Life TV kwisiqephu sethu esithi izinkinga zomndeni. Sakhona ke mndeni nona ekhaya sibizwe intombi endala sichazela udaba layo ukuthi hayi uhlukunyezwa umfana owumzukulu kodwa ungesenayo umama ngasekho sewadlula emhlabeni. So ufisa simsize nathi sibone ukuthi singamsiza kanjani kulolu daba labhuti. Ubhuti usekhona ke eduze kwethu akasemuhle ke bafethu angiyazi mina lento. Kodwa ke angizili kuzojaja la ngeni Judge Judy ngumlangeni Magasela. Sawubona bhuti unjani? Ngiyaphila njani sisi? Siyaphila. Siyaphila. Cela uzisho badla igama lakho bese ubingelela umukelo weBlack Life TV. Ngibingelele nje babukele beBlack Life TV igama nguSanele. Sho Sanele. Yebo. Uma ade bekudaba la ethi uyamhlupha Sanele wenza kanjani? Hayi. Akukho njalo ugogo udlala ugogo khona nezinto abazenza nje wrong kimi. Kaze ngayithola sengiboshwa kumanje nje ngiyafika nje mhlambe ngina 2 months bengiboshwe 3 years. Namazi. Ngiboshelwe into engingayazi. Gogo. Uthi umntwana wakho ambophisa. Yakwayiwunga lo. Yakwayiwunga lo. Yakula khuluma yunga nje. Noma ngingaphakathi ejele abanginaki la ekhaya akukho ngisho umuntu oyedwa ofikayo uzongibona bengishizilela nje ngaze ngaphuma. Gogo uthi anikaze nimbheke ngisho ukumbheka. Hey sengiqedile mina ngembheki umuntu odla akhuluma ngendaba yodlama wonga nayo yonke into. Usabhema ejele. Lutho. Phela ubuye ejele manje angisabhemi nje mama uthathela imali kagogo empesheni. Ugogo abantu abengakazi nje bazongibheka le ekhaya ngafika ngisho uma esashona. Akukho ngisho imali kaMaye ngayithola mina ngoba ngilade ngiboshiwa akukho ngisho imali kaMaye ngayithola. Ngithola nje umuzi usu right usumuhle. Ngento zikaMa so ngiyayidinga phela nami imali kaMa. So bengeke ngicele lokho ukuthi uma ngabe nayo imali ugogo akangiphe nami ngikwazi ukuthi uma ngabe kukhona abangani bami bengivakashele la ekhaya sithenga into esizayidla. Wawuboshelweni mfethu? Babethe sasintshontsha imoto kwenye indawo la ekuthiwa isevereland. Satholakala emotweni kodwa mina ngingangazi ukuthi imoto yayintshontshiwe. So ugogo wasengenaphi ugogo lapho kulo ndaba? Ugogo phela uyena wanginikele emaphoyiseni ngoba amaphoyisa afika azangithola la ekhaya wathi ugogo wangithatha amaphoyisa wangakhuluma namaphoyisa ukuthi mina ngiyazi lento eyenzekile.
icala lodwa lahamba kanjani lagcina lithola u-guilty? icala la bagcina bethe phela cause ngangikhona nami emotweni komelwe ngiboshwe-ke nami. So kwamdinelwa lokho ukuthi wafakaza ukuthi wakwenza lokho. Yabona nje sisi wami into yababuhlungu kakhulu ukuthi abangibheki ngisho ukungibheka kungcono umuntu bangabe bekubheka-ke noma wathi awangithatha amaphoyisa kodwa bakwazi ukuze ejele bazongibheka bebengangibheki nje le ekhaya. Wena ungambheka umuntu owakuphuca imali empesheni wayidla yonke aphinde abuye azothulambile kwena? Hayi, lokho-ke angazi kona ngikwenze kahle kahle ngithi nje ngizothatha imali yempesheni. Mina bengike ngicela ngiphe leyo mali leyo mali abanayo ngithi ngicela ngiphe ngikwazi ukuthenga nami leyo nto leyo. Bengingayithathi yona yonke imali yakhe. Gogo nange ekhuluma umzukulu yamozwa? Mzukulu wami, ukuze ejele ubuya kwenzani ejele ngoba mina ngikaze ngikufundisele ukuthi uhlale ejele. Wawufundiswa uba yonke lento yenzayo. Kwaba yile lapho uthela lenzekile kuphela, hhayi ngoba kade ngumuntu wejele nokuthi bengumuntu ohluphayo. Kwaba yiphutha nje lelenzeka. Nanokuthi-ke la ekhaya phela nina beninganginaki. Mina nje bengiyiphilele enye impilo nina nizenzele okunye ninganginaki. Ufisa ukunaka kanjani bra wami if I may ask? Indlela ozobona ngathi ekhaya bakunakile yiphi nje mhlawumbe? Njengoba kade ngumuntu ongasebenzi nje nomuntu kade ngiboshiwe. Angeke ngikhulume sisi njengoba kade ngiboshiwe ngisejele. Okay. Uma ngabe usejele umuntu niyakwazi ukuthi nimvakashele nabantu bakubo nizombheka, nimphathele lo gwayi, nimthengele lezo zinto. La ekhaya ngikaze kufike ngisho umuntu oyedwa. So bawuhlukumezeke ejele bayingekho into ozoyithola wena from outside. Into engizothola from ngaphandle ebantwini basekhaya. Awukwazi ukuhlala kahle-ke lapha ejele. Ngempela? Uma ngabe nje ungenavisithi awuhlali. Kodwa nawo umatric wena? Yebo ukhona wona umatric nawo. Okay. So waqala nini ukudla lezi zidlayo kwenza ukuthi ugcina usuhamba nabantu abarongi? Idakamizwa mhlawumbe utshwala? Ukuphuza senginesikhathi kona ngiphuza nokudla-ke lezi zinto sekunesikhashana nje impela sona kwenzeka lokho. Kodwa wami ugogo lento impilo ade uyiphile yamhlukumeza yezo. Naleyo samphilisa yona imali yakhe ungayithinti. Ngiya-understand ukuthi nayo enga ukuthi into zama wakho whatever wabona ikhala kini seli-right kubuhlungu. Kodwa phela nabo abanginika into ey'ncane ngingavele nje ngiphume ngingenalutho. Ma isakhona imali yendodakazi ukuthi uma wakho aphunyelwe iy'mali angazi wangayithola yena waboya senilungisile kodwa ningaze nimbheke. Akaze ngazi ngisho isento likama wakhe, uma wakhe naye wezenzela akuthandayo. Bavele basho kanjena-ke la ekhaya uma ngabe mina ngikhuluma ngey'mali zami. Bavele bakhulume kanjena-ke basho isenti. Uma wasebenza enkampanini kashukela. Oh, wayengakubhalile yini wena? Because imali ayivele iphumele noma ilonto engingayazi ngoba mina angitholi lutho la ekhaya. Yabo ukuthi lento le wena usuke wayilokhuza ngendlela errong, addresse ngendlela errong. Wena njengoba uzalo uma wakho nibangakhi ngima wakho? Sibabili ngima. Oh, ubeba umdala? Ilo mfowethu omunye ongekho omdala. Okay. Yabo njani niba u2 wena uyakwazi ukuthi uyele lapha emsebenzini ngama wakho uphathe ID yakho as a proof ukuthi uyingane. I'm sure suke ebhalile yena naye uma wakho lapha yana ey'ntweni zakho ukuthi yena ama-beneficiary ukuthi oba iy'ngane zakhe. So lento ifuna gogo ngeke ithole ngoba into esuke yenziwa uma wakho yabo? Yazwakala. Uyayizwa leyo nto yabo ukuthi sometimes ucabanga ngezinye izinto anti ezinye izinto ayihamba ngale ndlela ocabanga ngayo. Ugogo kwayena uma wakho umekubhalile akakwazi ukuthi akushintsha lokho. Yazwakala. Njengoba esho nje ugogo ethi akazi lutho yena nje uma wakho ayiphilela nayo impilo yakhe. So yena indaba zey'mali akazi lutho. Sengiyezwa-ke manje sengiyezwa. Yabo ukuthi udina ubani into engalungiseka. Sekuyazwakala ukuthi nogogo akachazi kahle uma ukhuluma naye. Awumyeke ugogo usekhulile yambodwa uthi ukhulile ufuna ukuthi abe Sibusiso? Ngiyafisa ukuthi abe Sibusiso esikhulile. Yabo ngoba phela manje uzombulala ngoshukela ulebu ufuna imali ufuna ukondliwa ogogo usumdala nje. Mina ngibona uGayi nje o-right. Uyacabanga nje nawe uGayi ufuna imali nawe uyifuna kugogo yayenza isense lento yenzayo. Kuyazwakala sisi. Angithi unayo intombi? Nginayo. Unazo noma unayo? Ngiyadlala. Unayo. Khona sisikhona. Awuzama ukube indoda e-right yabo? Uhlukana nje nogogo ugogo mnakekele umthande uye kumhlukumeza afuna abantu abazombhalela ka-Black Life afone simbone ukuthi hayi ngempela melifuna usiza ukuthi agcine sizakele kulolu daba. Kuyezwakala. Usamncane wena usakuningi usangakwenza empilweni.
noma ngabe kade uboshiwe kodwa usangaphinde uzame indlela ukuthi uqhubeka kanjani empilweni. Iningi into ongayifundela uyisebenze. Yayibona leyo nto. Ngiyakuzwa sisi, ngiyakuzwa. First step gogo sizama ukuthi siniprovide ngosizo nezo. Ucocwepheshe abantu abaluleka abantu ngemqondo. Ngicabanga ukuthi umfana uzomdinga umuntu okanjalo ngoba njengoba ngisho nje mhlawumbe ngazi noma ijele selimgezile kodwa ngimbone emuhle ewumuntu ongakwazi ukwenza izinto eziphusile. Yebo. So bhuti wami ngizokuprovide ngosizo. Nogogo sizama ukutholela usizo. Into engicela ukuthi uyenze ongicela ungithembise kuyona mfethu. Ungangigoqi yezo. Ungangigoqi please. Uzo-attenda lokhuzana ama-sessions la ufanele wa-attende emva kwalokho bese uyahamba ufuna ukuthi yini ongayifundela yabo mhlawumbe ube umsebenzi ozoyisebenza ngoba ngingizwe kuthiwa kunzima ukuthola umsebenzi uma usuwakhe ngenxa yethuba. Kona kuye kube njalo impela kunzima kodwa hayi ukuthi ku-impossible kusho ukuthi kunzima. Okay, it's fine. So awuzama ukuthola enye into ongayenza ngoba kuzokwenzeka ukuthi le mali oyijahile uvela uhambe uyoyifunda lapha emsebenzini iphume kanti wena umqondo wakho awuhlakaniphile. Iphinde futhi kube inhlangazimuka nomoya. Impilo ingaqhubeki bese ufuna imali igugu. Hayi ngiyazwakala. Yabo awenza izinto ngokuhlukile manje mfethu uhlala ejele for 3 years uhlukumezekile engekho umuntu okubhekayo. Nezintombi zakho mengakubheki ngoba mshomo nezintombi ngaleso sikhathi. Bebefika nje phela ngaleso sikhathi leso kodwa makufika umuntu wakini kuba ngcono. Yabona kumndeni ubaleka kanganani? Kubaleka komndeni lokho ufuna igazi lakho uyakubona laba abanye abaseceleni nabangani bakho but mekhona omndeni nje uzofika lokho mengakwenza uzizwe ngcono. Thank you so much for ukuthi usihloniphe bhuti wami yeso. Ngicela mfethu uattende lama sessions muqeda uhambe lapha emsebenzini kama emva kwalokho ubone ukuthi uzomsiza kanjani ugogo ngayo le mali. Nawe uyisiza kanjani kuyaphambili? Ngizokwenza njalo sisi. Ngiyangithembisa. Ngiyakuthembisa kakhulu. Ngiyabonga. Uzizwa kanjani gogo mekhuluma nje uyamthemba umzukulu? Ngiyamthemba kodwa umuntu omalala ephenduka. Hayi ngizokulandelela ngizovule ngifika ngivakasha awunankinga ngithi. Hayi ngeke ngibe nayo inkinga. Hayi soke sihamba nayo ikhulu labo bhuti engihamba nabo. Sizovakasha nje sizobona ukuthi isimo sesinjani uma ukuthi kufanele singenelele futhi singenelele. Ukuthi mase sibuye kwesibili isikhathi esiningi singasasebenza ama-camera unless if isimo sisiphoqa ukuthi siphinde sisho ukuthi hayi la akuzange ngithola usizo then sesiyabuya no part 2. But mesibona ukuthi izinto zonke ihambe kahle zaresolve ngendlela sibe sesishiya kanjalo udaba. Usizakeleke sithando sami. Ngibonga usizo lweni. Siyabonga nathi. Umusa nje eningenzele wona. Ngathi ngaba njalo. Siyabonga kakhulu nathi. Jobizwela ke mbukelo Black Life TV udaba la gogo nomzukulu egcekeni but umzukulu angazi mhlawumbe nawe uzokwazi ukuliva lapha i-comment ubone ukuthi uyathembisa yini ngokwami ngimbona ethembisa umfana ongakwazi ukuthi ashintshe impilo yakhe ngoba sesikhathi impilo esiphilayo i-environment ehlala kuyona iyasenza ukuthi sibone izinto ngendlela engekho right kanti kubalekile ukuthi uhlale nabantu nabo ukuthi bahlakaniphe kancane ukuze nawe ukuthi umqondo wakho uthi unwebeka kancane ucabange ngokuphusile noma ucabange ngokungcono kunalokho okujwayele okubalekile ukuthi akathole ama-therapist azama ukumsiza after that bese ehamba emsebenzini nama wakhe a-check ukuthi uma wakhe menzeni mhlawumbe khona imali ayitholile because uyithola imali zakhe engakabona ama-therapist still umqondo wakhe uzobe ungahlakaniphi leyo mali uzoyithatha bese aphinda ayinikele ey'dakamizweni aphinde ahlukumeze intombi endala right now nginethemba and ngizomlandelela uthe usanela ngithi ngizomlandelela usanele yezo ngoba ngiyamuzwa ukuthi ula enhlizweni yami ngizomlandelela ngenze sure ukuthi uyathola usizo afanele athole and also uyakwazi ukusiza ugogo ekhaya konke lokho akwenzile angaphinda phindele ejele futhi impilo yakhe ibe nekusasa eliqhakazile mina umlangeni Magasela ngiyanithanda bafowethu nenze sure ukuthi nihlala nathi all the time and make sure ukuthi uyasubscribe noma kuthiwa khona umngani wakho osomtshelile ukuthi hey kuyibuka iBlack Life TV bese uyambuza ukuthi Chomi ususubscribe yini please make sure you do subscribe siphinde sibonane on the next episode I'm out. It's the Black Life TV.